Sibingelelayo ngani zakuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu cofa subscribe button le channel yethu njengoba kunomkhankaso wokubuyisela emazweni abo abantu bokufika abangenawo amaphepha okuba kuleli laseNingizimu Afrika. Sekwenzeke isibhicongo sengozi sekushone udrayiva webhasi kwalimala kanzima abantu abangu-11 ngenkathi kugingqika ibhasi ku-N1 ebelisuka KwaZulu Natal lilibhekise eMusina lihambisa abaseMalawi. Leli bhasi-ke izingane zakwethu ligingqike lihambisa abantu baseMalawi eMusina. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda sihlangane laphana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Kwenzeka ingozi kwadlula umphefumulo. Manje ingane zakwethu-ke mhlampe singahlehla since kuqale lo mbhidlango ezingozini nje zokuthutha abantu bokufika noma behamba noma bengena nje. Siqale sibale lapho ngoba khona nebhasi elalingena lagingqika ngakhona ngako-Limpopo kwashona inqwaba yabantu. Ngane zakwethu kusho ukuthi-ke indawo yangapha ngako-Limpopo ayiyinhle kahle. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengingathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho. Mhlampe wena uyayazi imigwaqo yangaseLimpopo ukuthi yehla kangakanani uma kuyimoto noma i-transport engenawo kahle amabhreki noma leyo ndawo ayimfuni udrayiva ozozela alale ngoba ibucayi. Mina-ke nawe sihlangane kwi-comment section siphinde sihlangane kwividiyo elandelayo. Danko.